Ubuwazi ukuthi kunezindlela ezingavusa umuthi wezithelo ongafuni ukuthela izithelo. Namuhla ngizokukhombisa izindlela ezintathu ezisetshenziswe iminyaka eminingi futhi obungenzeka ukuthi ubungazi ngazo. Bheka lesi sihlahla sikalamula. Uma incane kangakanani, bheka ukuthi ilayishiwe kangakanani. Manje bhekani leli gilebhisi, liyamangalisa impela. Nokho sisebenzise amasu kulezi zihlahla ezifana nalezo ozozibona namuhla. Futhi ingxenye engcono kakhulu ukuthi uzokwazi ukuzenza ngezinto okungenzeka ukuthi usunazo kakade ekhaya. Ziyashesha kakhulu ukuzenza futhi cishe noma ubani angazenza. Yebo, ngizokukhombisa ukuthi ungakwenza kanjani ngendlela efanele ubuze lowo muthi wezithelo ongathelanga izithelo uqale ukuqhakaza ngendlela ongakaze ubonakale ngayo ngaphambili. Ngakho-ke, ngaphandle kokuchitha isikhathi, ake siqale manje ngendlela yokuqala. Manje ake siqhubekele endleleni yokuqala. Ukuze senze lokhu, sizodinga kuphela ucezu lwentambo olungaba amasentimitha 4 ubude noma cishe amasentimitha 10. Isinyathelo sokuqala ukukhetha igatsha elijiyile futhi elinempilo ngokuphelele. Uma sesikhethiwe, sizovula imbobo encane ngayo kusukela kolunye uhlangothi kuya kolunye ngedrill noma i-screwdriver efakwe i-drill bit encane. Le ndlela yenziwa emagatsheni kuphela, hhayi esiqwini esiyinhlobo. Ulokhu, ngisebenzisa umuthi omncane wezithelo esinawo ebhodweni futhi esesivele sisebenzise le ndlela efanayo eminyakeni embalwa edlule. Njengoba ubona, okwamanje igcwele izithelo, ngakho-ke ngeke kudingeke ukuthi iphinde yenziwe. Ngizokwenzela kwelinye lamagatsha kuphela ukuze ngikubonise kahle ukuthi kwenziwa kanjani. Uma imbobo isiqediwe, sithatha ucezu lwentambo bese silufaka ngembobo esiyenzile. Bese sihlanganisa izinhlangothi zombili sakha indandatho encane noma i-earring. Leyo hope yilokho kanye okwenza le ndlela ibizwe ngokuthi indlela ye-tendril. Futhi i-earring ayikho ngengozi. Umsebenzi wayo ukuvimbela ucingo ukuthi lungakhululeki ngenxa yomoya, ukunyakaza kwemvelo kwegatsha noma nje ukudlula kwesikhathi. Ngale ndlela, umuthi uhlala ugcina leso sikhuthazo esincane usikhumbuza ukuthi kufanele siqale ukusebenza. Ulungile, uma isikhona izobe isiqediwe. Ungalicindezeli, ungalikhinyi igatsha, futhi ungazami ukulenza licindezeleke. Simane sishiye endaweni yaso bese sivumela isihlahla ukuthi sivuselele leyo ndawo futhi siyiphulukise ngokwemvelo. Futhi kwenzekani ngempela uma senza lokho? Ngokubhoboza igatsha, sibangela umonakalo omncane osendaweni lapho isihlahla siwubona khona ngokushesha. Lolu shintsho lubangela impendulo yokusinda ngokomzimba futhi lubangela ukuthi isitshalo sibekele izinsiza ezengeziwe ekuzameni ukuzala. Manje okusele nje ukulinda. Kusukela manje kuqhubeke, umuthi uzokwenza umsebenzi wawo futhi uma ulandele zonke izinyathelo njengoba ngikubonisile, uzobona ukuqhakaza okungakaze kwenzeke ngaphambili kanye nenani lezithelo ezizokumangaza. Kodwa linda, ngoba indlela elandelayo ilula kakhulu. Awudingi ama-drill bits, noma ngisho nocingo, futhi kusazokunikeza imiphumela emangalisayo. Isinyathelo sokuqala ukukhetha igatsha elinempilo elinobukhulu obusha. Uma sesifikile, sizobopha intambo eduze kwesihloko salelo gatsha bese kuthi ngakolunye uhlangothi sibeke isisindo esincane. Leso sisindo singaba isikhwama esigcwele isihlabathi, uthuli noma olunye uhlobo lwezinto esinazo ekhaya. Into ebalulekile ukuthi inamandla okwehla njalo, kodwa njalo iyaqhubeka futhi ingaphuli igatsha. Ngaleso sisindo esincane sizokwazi ukugoba igatsha kancane futhi silondoloze ukucindezeleka okuqhubekayo. Akunasidingo sokuyigoqa ngokweqile. Eqinisweni, uma ukugoba kubukeka kungokwemvelo, kunzona. Futhi yini esiyifezayo ngalokhu? Bokushintsha indawo yemvelo yegatsha nokugcina lokho kucindezeleka isikhashana, umuthi uthaza ukuthi kube noshintsho olubalulekile futhi usabela ngokusebenzisa izindlela ezihlobene nokuqhakaza nokuzala. Kuyindlela endala kakhulu ebisetshenziswa izizukulwane ngezizukulwane ukuvusa lezo zihlahla ezifuna ukukhula kuphela, zikhiphe amaqabunga futhi zikhiqize amagatsha amasha, kodwa ezibonakala zikhohliwe ukuthi zithela kanjani izithelo. Naphezu kwalokho, inenzuzo enkulu kunezinye izindlela. Asikhiphi imigodi, asikhiphi izingcezu, futhi asilimazi igatsha ngokuqondile. Simane sisebenzisa iphysiology yesihlahla ukuze sisithumelele isibonakaliso esincane sokuthi sekuyisikhathi sokuqala ukukhiqiza. Kodwa-ke, akufanele ukwenze ngokweqile ngesisindo.
Uma ubona ukuthi igatsha ligoba kakhulu noma selizophuka, yehlisa umthwalo ngokushesha. Lapha asizami ukukucindezela kuze kube sezingeni eliphezulu, kodwa sizama ukugcina ukucindezeleka okuthambile nokuqhubekayo. Manje kufanele silinde. Isihlahla sivame ukuphendula ngokushesha kakhulu kulezi zinhlobo zezikhuthazo. Ngakho-ke kubalulekile ukusebenzisa lawa masu cishe inyanga eyodwa ngaphambi kwesikhathi sokuqhakaza kwezimbali. Noma kunjalo, uma ungazi ukuthi kufanele ukwenze nini endaweni yakini, ngitshele kumazwana angezansi. Ngitshele ukuthi ubukela kuphi nokuthi uzozama siphi isithelo, futhi ngizokutshela isikhathi esingcono kakhulu sokukusebenzisa. Manje sesihamba ngendlela yesithathu, futhi lena mhlawumbe yiyona eyaziwa kakhulu kunazo zonke, yize futhi kuyiyona abantu abaningi abayenza kabi ngenxa yokuntula ulwazi. Lokhu kumayelana nokushaya ucingo. Futhi ngaphambi kokuba ngikubonise ukuthi ungakwenza kanjani, ngifuna ukhumbule into eyodwa ebaluleke kakhulu. Le ndlela ihlala yenziwa emagatsheni, hhayi esiqwini esikhulu. Ukuze senze lokhu, sizodinga ummese wokusiza, noma yiliphi ithuluzi lokusika elibukhali. Isinyathelo sokuqala ukukhetha igatsha elinempilo elinobukhulu obusha. Uma sesikhethiwe, sizokwenza izixuthu ezimbili eziyindilinga ezizungeze lonke igatsha, zihlukaniswe cishe ngekota yesentimitha noma, namanye amazwi, cishe amamilimitha 5. Uma sesikwenzile lokho kusikwa okubili, simane sisuse uqweqwe olusele phakathi kwazo. Nasi isishuthulelo sayo yonke le ndlela, abudingeki ujule, abudingeki ukuthi ukhuhle ukhuni noma uthinte i-cambium. Obukuphela kwento esiyisusayo yirini. Uma umba ujule kakhulu, ungalimaza igatsha futhi uthole umphumela ophambene nalokho esikufunayo. Futhi kwenzekani uma senza lokho? Ngokususa leyo ndandatho encane yamagxolo, siphazamisa kancane ukugeleza kwejusi elihlanganisiwe, okuyilo elithutha ushukela namandla kusuka emaqabungeni kuya komunye umuthi. Ngenxa yalokho, wonke lawo mandla aqala ukuqongelela ngaphezu kwendandatho bese umuthi uyisebenzisela ukwenza okuwuthakazelisa kakhulu ngaleso sikhathi, ukuzala kabusha. Ngamanye amazwi, sigqila izinsiza ngo lapho sifuna khona izimbali eziningi, bese kuthi kamuva, sithele izithelo eziningi. Futhi ingxenye engcono kakhulu ukuthi uma ukubhoboza sekuqediwe, asikho isidingo sokufaka amaphaste okuphulukisa, ukumboza inxeba, noma ukufaka noma yimuphi omunye umkhiqizo. Mane nje uyishiye njengoba injalo bese umuthi ngokwawo uzoqala ukuphola njengoba usabela esikhuthazweni. Kodwa-ke, njengasezindleleni zangaphambilini, akudingekile ukukwenza kuwo wonke amagatsha. Uma umuthi ungakhiqizi lutho, ukuwufaka cishe engxenyeni yamagatsha amakhulu kuvame ukuba ngaphezu kokwanele. Asifuni ukumjezisa, kodwa ukumvusa. Manje obusele nje ukulinda. Njengasezindleleni ezintathu engikubonisile zona, ngemva kwamasonto ambalwa uzoqala ukubona izinguquko ezinkulu ezihlahleni zakho zezithelo. Amashumela akharazayo azoqala ukuvela lapho ayengekho khona ngaphambili, futhi kancane kancane uzobona umuthi uqala ukuvuka. Futhi khumbula ukushiya amazwana ngezansi ungitshele ukuthi uzozama muphi umuthi nokuthi ubukela kuphi, ngoba ngaleyo ndlela nginakutshela isikhathi esingcono kakhulu sokukwenza endaweni yakini futhi ngizame ukukusiza mathupha. Futhi uma uyithandile le video noma ukuthole kuwusizo, sicela uyinike isithupha phezulu, wabelane ngayo nomuntu othanda izihlahla zezithelo njengawe, futhi uma ungakabhalisi, bhalisa manje, ngoba kunezinye izifundo eziningi ezifana nalena ezizayo maduze. Sizobonana kwesilandelayo.